uNkulunkulu akakulonde kubusise kama kuPastor Nick channel Newflick ungenza nje ukubalekile nokufanele ungabe ukusubscribe nokulike kakhulukazi iba ilunga leli channel bayishuma abantu abangamalunga leli channel lokho bayakwazi ucontribute at least imali ngonyanga siyafisa ukuthi bonke abantu abangama-subscribers sengathi bangaphinde baba ngamalunga leli channel kodwa uNkulunkulu akanilonde nonke enibusise lonke futhi ngokulinganayo ngendlela ke enifisela ngokuhle konke nikufisa bese niyakuthola usanelo kwamakhompyutha ukubona fundisweni ngicela la ungisize lapha ngiphupheke ngibona umuntu okhubazekile ngiyabonga sona ke singakusho ngomuntu oyisidalo noma umuntu okhubazekile kuPaul ubuma ubona umuntu okhubazekile ngoba lokho kungasho ukuthi ngenzeka impilo inzima kakhulu njengamanje futhi awunazo izixazululo okwesibili singakubalula ukuthi umuphupa futhi umuntu okhubazekile kuPaul ube olungabelisho ukungakwazi ukuphila ngokukhululeka. Number 3 umuphupa futhi umuntu okhubazekile kungaba uphawu olungelubike kodwa lokwesikhathi osuke nje lukhomba ukuthi kufanele ube umuntu onozwelo kwabanye abantu ikakhulukazi labo ababuthakathaka noma bangenawo amandla okuzisiza nokuzenzela. Izenzo 3 verse 1 uPetru noJohane bakhuphukele ethempelini ngehora lokukhuleka elesishiyagalo lonye kwase kulethwa indoda ethile isishosha kwasesiswini sikanina ababeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli okuthiwa omuhle ukuba ke icele ukwabelwa izipho kwabangenayo ethempelini. Number 4 uma uphupha futhi umuntu okhubazekile ngabe kuwe nje uPaul uhluma umuntu okhubazekile ekwazi ukuhamba uyabona uma uphupha umuntu okade isishosha esekwazi ukuhamba noma umuntu okade ekhubazekile nokukhubazeka kodwa umbone sekwazi ukuhamba esukuma lokho kungasho ukuthi mhlawumbe umkhulu wakho usuzwakele futhi impilo yakho isizokuba ngcono ngenxa yokuthi ezinye zezithiyo sezizosuka empilweni yakho esikhathini esizayiseduze uyayibona. Izenzo 14 verse 10 wathi ngezwe elikhulu sukuma uma ngezinyawo zakho yabe sigxuma yahamba yabo. Number 5 uma uphupha futhi umuntu okhubazekile kungabe kube uPaul ubi olungasho ukuthi ngenza kunomuntu oyisitha ozama ukukhubaza impilo yakho nekusasa ngezigadlo futhi ofuna wehluleke ukufeza inhlelo zempilo ngempumelelo. Asifale ngakho ke. Number 6 uma uphupha futhi umuntu okhubazekile ngabe kube uPaul olusho nje ukukhungathwa zingqinamba esidala ukubambeka noma ukuma kwempilo noma ukubambezeleka kwempilo lokungakwazi ukuqhubela phambili uma kungukuthi awukwazi ukuhamba lapha na ephusheni. Yabo manguthi uphupha ukhubazekile wena lungasho ukuthi ngenze kunezingqinamba ezikhungethe ezidala ukubambeka noma ukubambezeleka noma ukuma kwempilo nokungakwazi ukuqhubela phambili ukuthi lobu khubazekile awukwazi ukuhamba. Sishilo futhi sathi kuyenzeka futhi noma ukhubazekile kungathi lo muntu okhubazekile okusho ukuthi mhlawumbe kunesitha esizama ukukhubaza impilo nekusasa ngezigadlo esifuna ukuhluleka ukufeza izinhlelo zempilo ngempumelelo. Siyabonga. Kuleka